Igama nguBhaka Isibongo ngoba kanzama bathi ngihambile bathi ngibonele bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqa imiza abafokazana ngothole lodwa kamentshise ethuluza ngihambile ngelifica ensimini xa muxakile kusazoshuba kusanyanzeka noma yini ngumafa avuke njengedanga abaningi unokugwatsha ubhatha ayikhulule kumfoka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga dada lidude edameni kwadideka ontaba kazikhondla ndonga zejelikho kazimnqobanga ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba wena onyanyayo foko ngeke ngize ngempahla mina cha kufana nangisekisi ngithi nginibingelele lapho nikhona emakhaya nginibingelele nje sikhuluma ngokunqoba empilweni noma yinini olwela ukunqoba empilweni ngikhathale mina nabantu bangathini abantu and ukhumbule ukuthi uma ngabe wena ulwela ukunqoba impilo sometimes is very unfair wena molelo uya phambili khona abantu abangezona izitha zakho kodwa bangakufiseli nje ukuthi uye phambili kodwa babona izitha kuphinde kuzoba khona nalabo abayizitha zakho abangakufiseli uye phambili kuphinde kube khona ngisho abantu nakwifamily engabe bayakusupport kodwa abantu befamily abakufiseli ukuthi uye phambili kodwa futhi abanye abakufiseli ukuthi ufe kodwa futhi abakufiseli ukuthi uye phambili uyabazi labantu abahalele ngathi ungacela kubona empilweni uma ungacelanga kubona noma ungareportanga kubona shuthi nje angeke baze bakuthande ngaleso simo leso so mina njengoba ngibhaka into enjalo kumele ngiyithinte because mina ngithinta impilo mina ngithinta ama facts mina ngithinta into esuke injalo empilweni mina ngiyikhuluma into ethi kwenzakalani ngesikhathi sokhokho mina ngikhuluma ukuthi lapho ukhona njengamanje mfethu kunama challenges avala into zakho ofuna ukudlula kona sometimes usukwenze konke kodwa still you are still stuck so ngibhaka yini ongangi-assista ngayo ngilapho ngikhona number 1 mfethu number 1 enza sure ukuthi wena emqondweni wakho you are free minded ingakukhona into ezodistract empilweni once kwaba khona into ezodistracta empilweni noma ingaba ncane kangakanani ungadistractwa into enga-add value yalento ofuna ukuyi-achieve at the end of the day don't allow anything ezodistracta baba uma ukuthi mhlambe kunentombazana oyithandayo nixabene nayo once yakudistract umqondo once waba distracted idlozi lakho alikwazi uku-assista if udistracted wena ukuze ube free ukwazi ukunqoba empilweni musu kuvuma into ezokudistracta baba futhi ungashaye ngathi awudistractekile kodwa ubudistractekile at the same time but psychologically iba nendlela ozodila ngayo nezimpo obhekene nazo ukwazi ukuhlukanisa ukuthi lokhu ngeke kuze kungisize but lokhu kuzongisiza kuzokusiza ngani ukuxabana nesithandwa sakho vele mhlambe la sikhona esiyifebelayo kwayisona vele siyayifebela mos but uxabene naso wena and usuze ngempela awulala ebusuku ucabanga umuntu mhlambe honestly speaking la ekhona omunye umuntu umgonile awucabangi ngani ukuthi no because lo muntu lo la ekhona vele akangithathi serious uma engangithathi serious shothi ukhona umuntu amthatha serious wena susaka ukufocusa kuleyonto because once wafocusa kuleyonto engeke izikusize ngalutho uzogcina wenza izinto mfethu ezocost impilo yakho uzogcina uthatha isibhamu uthatha umbese ugcina uthatha ini uhambe yolimaza umuntu okade vele ngekasakusiza empilweni focusa entweni esazokusiza idlozi lakho lisebenza kalula ngomuntu if any drive khona mfethu ukuthi kade wenza ibhizinisi noma wengane noma ubuwenza ibhizinisi nonkosikazi wakho ibhizinisi olenze noma wengane noma walenza nonkosikazi noma walenza nendoda uma nihlukana definitely bafethu lizo affecteka lokho it's given lizo affecteka because imimoya yeni bibambisene ukuyenza lento mase nicabana imimoya yona ishaya into ebeniyisebenza definitely izo affecteka uma kuukuthi nibambisene naze nathenga imoto ndawonye namhlanje niyaxabana lezo moto bafethu ningathakathiwe zizoba nenkinga zizofa
zizofa. And uyohamba uzube mfushane uthi ngifelwa yimoto, ngifelwa ubani. Umuntu othenga imoto unaye senixabene. So manje impi yedlozi lakhe noma impi yelwane zakhe zenzani, zishaya lento ezi understanda kangcono ukuthi benisebenza kanjani. That is why mfethu uma uhlukana nomuntu ufuna uyitshele ukuthi manje it's about you. And uzokwenza noma yini ukuthi uhambe uye phambili ukuze la ekushiye khona ungalokhu ume khona, ngoba once wama umuntu la ekushiye khona manihlukana, the next step uzoshona phansi. Iya phambili because ngeke understand ukuthi yini lesikuyisa phambili ebekwazi ukuthi you are not capable. That is me advising you wherever you are. Uma ikhona into ethi lungisani into yenu ningaze nihlukane, ngicela nilungise bafethu, because ukuxabana nokuhlukana kwabantu esebe nomoya oyiwani akulethi busiso, kulethi inkinga. Oh God, abantu if they are going through a divorce ukuthi most of the time nomuntu angahlaniswa kanjani, once umuntu waba through a divorce and I divorce nayo yaba through, noma kuthiwa ubani uyashona phansi. Because lento ibikwazi ukunyuka because benibambisene. Manje senihlukanisile. Yilo usebhekale sekumele uzimele. Definitely uyashona phansi unless mawuzoba nendlela yokuwa block ama spirits alomuntu odivorce naye. Yila singena khona ke thina bo King Bhaka ukuthi la ma spirits alomuntu osohlukanise naye angabe sakuphazamisa wena on your way uyaphambili. Le drive onayo empilweni ukuthi wena uvuka uyithathe, wena you are a goal getter, ingabi khona into ezokwazi ukukudistracta. Yila singena khona thina bo King Bhaka, abangibizi King Bhaka for nothing. Ingakho bethi ngihambile bethi ngoba senzile kubhlungu ukubona abantu abahlakaniphile mfethu kodwa into zabo zibambeka. Kuhlungu ukubona abantu abacapable into zabo zibambeka. Kuhlungu ukubona abantu abasebenzile bayaphezulu ubabone sebehlehla beyemuva bengazi kwenzakaleni. Kuhlungu ukubona abantu kade becommunicate nezidalwa zabo sekuthenia akusacommunicateki nezidalwa, akasaphuphi ngisho ukuphupha, akasaboni ngisho ama vision, akusenze kulutho, sekuvele kwathi nya usenze izinto ngokuqagela not knowing ukuthi into engenzayo izongilidela kuphi. Yila ngena khona mina njengo King Bhaka ukuthi asibambisaneni bese ungisiza ngento eyi1 ukuthi ekhaya lakho la uhlala khona noma kuthi uhlala nobani, qinisekisa ukuthi umsindo uyawu-avoid. Uma uzongilalela bhuti wami la ukhona uhasilisha, uma uzongilalela mina ngodlebe lokuzwa, ngikutshela mfethu ukuthi ngikunikeza nje mhlambe iminyaka emibili uzobe sewushintshile omunye umuntu bothuka abantu bayothuthwele, ngoba once waphumelela uphiwa igama elisha elisho ukuthi usuyaphumelela bese kuthiwa uthwele. Uma ngingakashiya ukuthi uthwele ngakini azi ukuthi kusamele usebenze, mase kuthiwa uthwele okwazi hayi sewusebenzile okwazi. So that is why ngithi mfethu uma uzongilalela ngodlebe olupositive, ungangilaleli ngokuthi wena uzalwa nenyanga yangakini oyithandayo noma kunenyanga mhlambe wakwalala nayo noma kune bani usupporta leyo muntu. Lento is not about who supporting who, it's about you ukuthi how are you going to make everything possible kulo mhlaba esiphila kona. It's about you because khona izingane ezizemva kwakho, khona izingane oyizele, khona impilo, khona ama bills akulindile angenanzondo ukuthi wena uthanda bana umfuni bani. Khona izinto ufuna uzi understand mfethu ukuthi lapho ukhona, my brother, my sister, my auntie, my mommy, my daddy, my grandpa, make it a point ukuthi mfethu impilo uyayilwela ayikho lula kunoma ubani. Ingakho ubone eParliament bejahwa kuthiwa bazigebengu basuke bezama impilo ayikho lula. Abathi sebeyiqedile sometimes abakayiqedi izobabuyisela emuva nje. Ubona nje abantu abanemizi ngosenthini igebengu ziyavezwa namhlanje, na next year kobe kusavezwe ezinye, nangomunye unyaka kube khona esisho sobe sivela. So sengithi mina mfethu wena qinisekisa ukuthi idlozi lakho likulayini lakho, anicabani anidukelani yabona anizibani idlozi lakho alibe khona. Ukuthi idlozi lakho likuwena lisho ukuthi phupha zonke izinsuku, mhlambe enyangeni nje ungaphupha kanye,
ukuthi ubungaphuphi sonke lesikhathi zophela inyanga sometimes lisuke lisebenza likunye nawe kodwa funa hlale uphinde ukwazi makukhona ingqinamba obhekene nayo ukwazi ukuyibona sometimes masuhlule ukuyichaza ukuthi leli phupho lisho ukuthini bese uyafika uzokwenza iconsultation sihlale phansi silibheke sibheke nongane walokho bese uba through show me looking back ngibonga kakhulu insebenzo bese nayo edamini ibe amazing kakhulu bonke abantu kade sinabo yonke into zabo zizohamba ngendlela ngabathembisa nalaba engasho ngathi ngicela beze bengenabo makhanda oil engasho kanjalo kubona bafikile and ngenze konke kusemandleni because ngifuna breakthrough empilweni zabo and futhi izokwenzeka dark blue ayikho ke into evimba mangabe sesishilo thina mase sikhuza legenge ekhulayo umuntu akhule ethi nginsizwa mina baze bakuhlohla abanye bathi winsizwa wena mana ngikutshele bhuti wami sifethi lapho ukhona insizwa kuba uwe insizwa kubi uwe insizwa kuba abantu abasemva kwakho noma abantu bekusaba bethi uyinsizwa basabi wena kuqale kubhekwe ukuthi uzalwa kuphi uzalwa nobani before bakusaba abantu insizwa kuwena insizwa ilabantu abasemva kwakho okusho ukuthi mawuyinsizwa ngempela ngi-advise laba bathi bayinsizwa ke all over nala kuma social media mawuyinsizwa ngempela kumele libe khona ithimba elistrong lisemva kwakho ongathi makuthiwa uyagaxela likwazi ukukulwela noma likwazi ukukukhipha la ubhajwe khona lelo thimba kumele ukwazi ukulalela malikhuza awuyona insizwa bengabe ngekho umuntu ozokwazi ukukhuza mfowethu insizwa ngoba kunomuntu okwazi ukuyikhuza insizwa ngoba iphila nensizwa awuyona insizwa lapho ukhona mawungaphili nensizwa ingakho noma kukhona umuntu ozolimala akekho umuntu obheda namhlanje insizwa zimlimaze kusasa ayikho into enjalo mawuzolinyazwa insizwa zikale iqhumane eqala ukuthi hey ubani usibani zonke insizwa zikuphike zithi azikwazi bese ziyabuya insizwa ngoba waziwe zithi ubani owaziyo ukuthi ubani uhlalaphi kodwa mawuyinsizwa ukuthi makuthiwa hey ubani lo muntu kubuzwe enye insizwa ithi hayi siyamazi bese beyabuza ukuthi uyakhuzeka yini bese ithi lo insizwa noma ezinye insizwa hayi no uphila nensizwa usibani ungambone nje kuma social media kodwa yena uyakhuzeka bese ethi hayi ke maye khuzeka ke akakakhuzwa mayisekhuzwa kufuna veze ukuthi uyakhuzeka ukuze kucace ukuthi uyinsizwa bafana bami ngitshela ngisho ingane zeni bomama bobaba lazikhona ukuthi funa bekhona umuntu okwazi ukukhuza kufana noma umakoti uganile funa bekhona umuntu okwazi ukubonisa ngomendo wakho kuwona uyabona umakoti uzothi makuthi gibela phezukwendlu ugibele awukhuzeki wena ayileka uyena umakoti angeke uvuse umuzi wena funa bekhona umuntu othi mayisethe musu kuyenza lento bese uthi hayi no ngiyezwa and masuba nesibindi sokwazi ukuxolisa uzowakha kumuzi lapho makwazi ukuzehlisa kodwa mawulenhlobo ethi mina ngixolisi for sec ngokuwakha umuzi wena mawulensizwa ethi mina ngizehlisi komunye umfana lalela ngokuwakha umuzi bheka lezi insizwe ezisatshwayo nehlonishwayo neziyiqhwaga gada imvamsa yazo zikhuluma soft zikhulumele phansi ziku-advise ungazi ukuthi wena umuntu olunge kanje kanti ingozi na uyazi lokushini ngakini lo muntu ekuthiwa uyingozi akavamisile ukuphapha omunye ngathi uyitsatsatsana omunye uma kunenamba ehambayo kuthiwe ubani usibani kuba naleyo khona iqala kuthiwa hayi no sisiyamazi hayi animeni ngizokhuluma naye mase ukhulume naye ufuna ukukhulumeke naye alibone iphutha bese iyaxolisa umuntu okwazi ukuxolisa uyohlala enqoba umakoti okwazi ukuzehlisa kumyeni wakhe axolise endodeni uyonqoba insizwa ekwazi ukuzehlisa insizweni mangabe iwrong lo insizwa iyophila ngoba insizwa kuwena insizwa abantu abasemva kwakho insizwa yilezi insizwa uphila nazo ezenza wena ube insizwa uma ungangizwa fuck off kama kubhaka mina bathi ngihambile bathi ngimwele bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqa imiza abafokazana ngothola lodwa mentshise mina mangibona umuntu mina ezihlisa nemexolisa la ngeke ngibone ukuthi hayi uclever lo futhi insizwa le
Lothi angixolisi mina khulileka baba. Usukuyisholo. Sukuyisholo. Sukuyisholo nje. Ngathi awuxolisi wena. Noma usehlisi wena, sukuyisholo. Awunamuntu okubonisayo. Shothi weak. Shothi weak. Kodwa mawu strong bazokutshela bathi hayi ingozi le. And mawusutshela ukuthi ingozi le, hayi wosaba. Right. Kufaka amakhanda khanda. Umsebenzi wami ukuqinisekisa ukuthi abantu bayaphila, ngibanikeza iziyalo eziproper. Bese ngibalwela izimpi ezingaphezulu kwabo. Bese ngibalwela izimpi nemimoya, ngibalwela izimpi nezilwane ezingaphezulu kwabo. Bese siyaqinisekisa ukuthi idlozi lakho noma kuthiwa beselidube noma selithukutheleka kangakanani, asisehlisa umoya, silibuye bese liyakusupport. Thank you so much. Mawufuna number yami 0798130260. Ngithola ngensuku ezimbili. NgoLwesithathu ngisuke nginumber 44 Rocky Ridge Road noma nje uthi King Bhakanzama ekuletha la. NgoMgqibelo ngisuke sizoqala ku Rocky Ridge. Mase siye King Bhakanzama Dam lapha yakwesika amakhanda khanda isigodi ila ngisuke khona ngilwa ngezinga eliphezulu basazobona abantu akudlala 0798130260 bye bye ngithanda